Ubembeka esifubeni kunina wakhe. Ethi thula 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 ungabusakhala mhlawumbe isikhathi sesifikile. Izinyembezi kuziyena beziziqathakela ubona kahle ukuthi empilweni yakho usekhathele mhlawumbe usehlangabezane nezinkinga eziningi thina sithule esilalele. Ethi mntanami ithemba libulala kanti ithemba futhi alilahlwa wena sibambe eziqini mhlawumbe la uyakhona usufikile mntanami. Elo emthulisa njalo njalo linokulahla ithemba senifikile la niphikelele khona. Elo iqhube njalo embekeko sakhe isifuba. Ethi thula Themba mntanami ithemba kalilahlwa ithemba kalibulala kanti wena mntanami ungani thina saqamba uThemba kungani wena ungasibuzanga kwasiqaleni ukuthi ingani sakubiza ngoThemba. Esikhohlwe mina nobaba wakho ukula kwethu akusho ukuthi wena kumele kuphazamiseke ezintweni zakho wena focus empilweni yakho Themba ukude la uyakhona mntanami. Eshona phansi kombhede umama evundulula ikhwama amasukese ekuvundulula ephenya wafuka nenye incwadi. Uyabona le ncwadi sayibhala noyisi izinto esahamba kahle emphenyela amakhasi ethi uyayibona le ncwadi iyona lesasibhala noyisi izinto esahamba kahle. Imamatheke ingane ibona izinhliziyo zigcwele incwadi ethi uyabona mntanami uthando njalo ke maselihlubula phela kuba nezinto lezi ezivuselelayo njalo uma uzibuka kanti nakumina mntanami ubaba wakho ngisamthanda kuyikona nje ukuthi akwenza kumina akufuni ukusuka emqondweni. Ethi kodwa lokho mntanami ungakuphazamisi wena nempilo yakho wena qhubeka njalo uzibambe njalo uqine mhlawumbe ngesinye isikhathi ungakukhokhela okwenzayo mntanami. Ubembuka ke lapho uThemba ebuka umzali wakhe umzali ebuka uThemba izinyembezi ziziqathakela kanti nomzali beziziqathakela izinyembezi kodwa lo izifihla Themba engafuni ukubona ingane yakhe. Ethi mntanami sizamile siyazazi ukukhuluma mntanami ungabona amathuna egcwele kangaka kunalabantu abangakhuluma abafa nezinye izinkinga kanti naphezulu ngizwa kuthiwa bafica zona izinkinga abashiye kulo mhlaba. Kubuhlungu kakhulu ukuthini ngoba nesithandaza kubona abasiphenduli mntanami. Usize mntanami ungalinge ukubeka emqondweni ukubalisa kwami. Wena bonga mntanami uthi usasiphiwe isikhathi sokuthi uvuke ekuseni uhambe ofuna uvuke ekuseni uhambe osifuna buka lezi zingane ezinye ziyahluphekisa lezi zingane. Efuna ukukhuluma uThemba efuna ukuphazamisa uma wakhe ethi mawakhe kanti nokufunda nakho engazi ukuthi kwesinye isikhathi angathi akusakhokheli ngoba kunabaningi abahleli phansi abagqoka amajazi bahleli nawo amajazi abo abazi bazophuma babhekephi. Ethi khona njalo mntanami inkinga yaqala uma bekhipha uZuma bafaka yena lo ubani ilo uZuma ngo350 wale wayebaphosa umuntu omnyama ngoba nathi siyathanda ukuvaleka amehlo. Into eyinkinga labo ukhetho balenze bodwa kade behlangene thina baqhamuka sebesifakazisa nje nathi asazi sokwenze njani. Ulokukhala inkemane into eyinkinga labo ukhetho balenze bodwa baqhamuke nathi sebesifakazisa ngoba phela umuntu omnyama kanalo izwi lingatheni. Ulokukhuluma makaThemba ethi mntanami bengifisa ukulwela izwi lethu mntanami ngoba sibona amathuna aloyende njalo uma sithi siyawaphenya lamathuna engathi awumuntu omnyama kuloqhuma inkemane echithika igazi Afrika kanti kwenze njani uhulumeni. uThemba benikini ikhanda kuleso sikhathi ethi mama ukukhala kusasiza mama kulesi sikhathi sanamhlanje bekufuze sibambane sonke ngoba sasisophele lapho ngoba kubuhlungu kakhulu. Namhlanje mama sesinokugunjela amathuna ngisho ngiyize singakafi ngoba thina sidinga kasifile batori sikaThemba. uThemba bezokhulumela eAfrika uThemba bezokhulumela iningizimu Afrika iyonkana. uThemba becela abantu abamnyama bevele behlangane ongenani kongcono ngaphuma noma ibhasi eyodwa ibheke eParliament. Alabantu sengathi bakhohliwe ukuthi umuntu omnyama uyena owalelwa lelizwe kodwa omhlophe sibone ngazi ukuthi uyena ovikeleke kakhulu.
kanti umuntu omnyama uyena ombele ithuna. Yize saphila thina sife sisaphila abantu abamnyama. uThemba uyacela abantu abamnyama masithi masiguqa phansi sithandaze. La uThemba ushiye kubhekisa ikhanda phansi ethi bantu abamnyama ngikhulekela isizwe senu sengathi bengaphela konke okuzosikhubaza inhliziyo abantu abamnyama. Ilizwe engathi belingabuyela kuthina abantu abamnyama. Themba egoqa izandla ebheke phansi. Lesi sithombe sikaThemba. Ithemba kalilahlwa abantu abamnyama.